uNkulunkulu akakulonde uphile futhi uphumelele. Pastor Winnie ngilokuchaza amaphupho. Okubalekile bakele ukuthi-ke awungu-WhatsApp uyafona kuphela kodwa nakhona yiba umuntu onikelayo kwi-channel uyabona. Fona from 9 ya 5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela. Sibheka la thula mina yasawubona phasa ngicela ukubuza la. Mina-ke ngiphupha-ke ngishaya ki-X ngiyikhuza ngiyithukuthele. Yeah, ngishaya. Okay, beshaya X yakhe. Futhi she's bully this one. She's bullying X yakhe. But now go siyakusho uphupha beating up your ex, shouting at your ex, reprimanding your ex. Usho bekwenza konke. It was a beating, a reprimanding, and angry against unleashing her anger against her ex. So one kuyenzeka umphuphi ex ubuphawu oluhluma wishaya olushuthi kungenzeka lo muntu wakuzwisa nje ubuhlungu, wakuphoqa, wakudumaza futhi ke usambambela amagqubu awukaxoli ngoba azange axolisa. Ungayibona kumshaya. 2 ngokwesintu umphupha kuli ex kuba uphawu oluhle nje umuyishaya olungabe livezela kungenzeka lo muntu uyakuphephetha kusemisela imithi ngoba efuna mhlawumbe ubuye back kodwa ke isidalo sakho siyenqaba ngawe, siyayiphebeza ke lemizamo yakhe ingakho uzozibona umshaya. Ngiyabona. Number 3 kwesinye isikhathi umuphu ex yakho kuba uphawu oluhluma uyishaya ngoba lusho kungenzeka lo muntu unonya ugcwele amagqubu nenzolo futhi uyakugadla ke ngemithi manje hayi ukuthi uyakubuyisa kodwa uyakugadla ngemithi emibi kodwa uyehluleka ukukunqoba wena omnqobayo ngoba umshaya. So ungeze kumnqoba ngenxa kaNkulunkulu wakho noma umnqoba ngenxa yezidalo zakho noma umnqoba ngenxa yemithi oyisebenzisayo wena njengamanje. Siyabonga ke besibheka la beating up iphupho where you are shy ex where uyayithethisa where uyayikhuza benje. Sabo